Nginibingelele namukele kwi-Real TV1 Stories kaMnelo Dalace. Bafethu yane. Ziyenzeka South Africa. Angaze ngayitshela ngelilanga ukuthi ngiyoke ngithola isitori esifana nalesi. But ke before singene estoryini kune link la kwi-description yevideo. Create i-account yakho no EasyBet. Usebenzise i-promo code LOVE50. Utholele i-free voucher ya 50 rand. Uma ngabe uyenza i-deposit ka 100 rand or more, uthola 150 bonus. Just more for 100 rand, uthola 150 rand ngaphezulu. And kule nyanga le abazobe becreate ama-account abo, abanye babo bazozunela u10,000 rand cash azo-withdraw ebank lakhe. So EasyBet is the best. Uhluke kakhulu namanye ama-betting sites. And ama-odds amakhulu ngendlela esimangaliso. Ungaze ugijima enyangeni ufuna umuthi wokubheja, join u-EasyBet kube mnandi kube nje. Siswami angikubingelele ngikwamukele kwi-Real TV1 Stories. Uyaphila? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila. Amakhaza ngiyabona ngandla akubulala. Ngiyafa ngempela. Bazoze ba-complain abantu bathi why ngakubambi ntofo yabo. Ngekwazi kwenzeka lokho sizenze ivideo yabo ngentele. So mina ngijudge ku-comment section. Uyasibhalela isitori sakho nge-email. Nawe uma ufuna ukubhala i-email address ikhona la. Ube straight to the point, ubhale nale number yakho sikwazi ukukhuluma nawe sikuthinte sikwazi ukuthi silungise udaba. So uyabhala la. Wantshontsha ingane esibhedlela. Kwenzeka kanjani ukuthi ugcine usuweba ingane? Wagqekeza ekliniki okanye wangena wanyonyoba, kwenzakalani? Ngathi mangizodeta ekliniki kwakuyisikhathi se-COVID ngaleso sikhathi. Okay. Sibaningi futhi sidetela endaweni eyodwa since kufanele amanye ama-room esibhedlela ihlala abanye abantu abaningi kwancishiswa nje. Sampintsheka kangangokuthi kuke kwaba nesikhathi ngiya khona esibhedlela ngoba nganginenkinga ye-BP. Esibhedlela ngagcina sengilala phansi esibhedlela imbhedi ingekho. Ngokugcwala kwakhona nje kunekho. Isibhedlela lesi esincane sisemakhaya. Sasemakhaya yebo. Okay. Mase ngiteta ke sengibonile mina ukuthi ngithola ingane yentombazane. Isiphithiphithi vele sibaningi khona la. Yes. Ngayiswipe ingane. Ilapho engathatha khona ingane yomfana ngibone kahle ukuthi eyami yentombazane. Okay. Kanti ngibonile ingane ngiteta ukuthi intombazane ngiyayazi yayinebalana nje. Eyenza ukuthi nanoma singathiwa ngiyahlangana nayo ngiyibone. Okay. Yayine birthmark. Okay, shuthi lesibhedlela lesi sisemakhaya. Yes. And obvious noma phela ngobazi bonke abantu, but uyakwazi ukubona ukuthi bani endaweni ethile beyozala ngalosuku oluthile kanje. Yeah. So wayitshontsha wena ingane, wayitshontsha ingane ubone unayo yakho phela usually angisho ukuthi into eyenza la noma into enganasendeka, but ngayenza sense ukuthi utshontsha ingane ife yakhe ishona. Eyami yayingashonanga, yayiphila kodwa kwakuyintombazane. Ngangifuna umfana. Nomkhonyana wami naye kumjabulisa ukuthi ngizothola umfana. Mangingathola umfana ngoba sinazo ezinye izingane naye unazo ezinye izingane ngaphandle. Ezamantombazane kodwa. Efuna indlala. Efuna umfana nje, umfana akekho. Akekho nje umfana. Amathembe kimi ukuthi umfana uzomthola nami nginakho ukuthi ayizoba umfana. Wamthola umfana ke according to wena nevision yakho nendlela osowenze ngayo. Umkhonyana wajabula. Kunjani ukujabula ekhaya? Finally sinomfana manje. Yonke into nje yayi right. Sengiphumile esibhedlela kwakhula nothando kuba khona komfana. Kwakhula nothando yonke into yaba right. Sengilekelela nje si hands on kahle. Nasemndenini yonke into nje isi right. Ngahloniswa manje. Ngisikhulu. Uzana indlala nje umfana yes. Kangangokuba uthando lwabamnandi saze saphinde sashada kwesibili. Sarenew ama vows. Sashada kwesibili kodwa manje umshado omhlophe manje. Yes. Ngoba phela esiZulwini awu renew ama vows. Shuthi sinishada lo wesilungu okushutha manje ngigqoke ingubo ezimhlophe. Okay. Wonke umuntu manje ngiyathandwa nje ngiyaphakanyiswa ngiyinkosi. Manje ke inkinga isiqala ngokuthi ingane le njengoba bengeke ngachaza ukuthi mina ngiyitete ingane ngayibona. Ingane iyagula. Leyo mfana engamntshontshayo uyagula. Futhi akekho ke waba nezinsolo emndenini ukuthi ngenzeke ukuthi umfana kuyena wala ekhaya
noma wonke umuntu ujabulele ingane yomfana. Wonke umuntu ujabulele ingane yomfana, umfana uyagula. Qale nje kube yinto nje ayikhulumayo bala ekhaya ukuthi hayi ngoba sekuhlule nodokotela kufuneke kuyiwe kumuntu esiZulu. Mina ngiyayazi into engayenza. Ngiyamvala ngokuthi hayi izingane zoba right, mina ngiyakhuleka. Okay. Umama okhulekayo siqeleni manje thina ukuthi sikholwa abantu bamanga. Fire yonke into izolunga. Yonke into nje izolunga ngomkhuleka siqene edolweni. Niyazi ukuthi mina ngenzani futhi mengathiwa yena uyahamba. Uyobheka ngafika ithole lonto uzophuma futhi kuzophuka okusho ukuthi kuzophela nje. Kwamshado lo esesize sawushado kwesibili ngizoba umuntu omubi ukudlula bonke abantu emhlabeni nasemndenini wabo ngoba ngike ngabapha injabulo yesikhashana engamanga ngokuthi ngize ngithola umfana. Ingane iyagula. Ya so ngokwakho ke ufuna ukuhlenga ingane ngokuthi ithola usiko lwayo la kubo kodwa ke izoqala indaba ukuthi ukukhuluma iqiniso nofuna kwenza haleni kahlahle. Ngifuna ukuphumela obala ingane ithole abazali bayo bangempela. Ithole nje nosiko ngoba mina ngiyazi ukuthi ingane iguliswa yini. Bese nami ngiphinde ngifinyelela enganeni. Isikhula khulileke nje bayalingana. Mina ingane yami yentombazane ngiyayazi. Kodwa into engeke ngize ngiyivimbe emgwaqweni ngithi wena ngiyakuzala noma ingane yasendaweni. Usho ukuthi vele manje ngicabanga ukuthi ba 3-4 years 5 years COVID ibe nini 5 years back. Okay. Uthi ina 4 something or ina 3 something. Yes. Uyayibona. Ngana nje ngiyayibona. Manje umama wayo asijwayelene kakhulu kodwa sinokuhlangana enhlanganweni nje stokfela. Okay. Ngiyayibona nje. Bona ba happy nabo. Ba happy ingane yabo. Ba happy nje. Manje kubhlungu ukuthi mina ingane ngiyayibona iyaphila le engayithatha ngiyayingcinya engathi mina yimi manje obulala lengane yomfana. Mhlawumbe ungenzeka futhi idlozi lalekhaya noma ithonga lalekhaya kamkhonyana wakho ilona elenza ingane isigule ukuze kuzogcina kuvela iqiniso. Yilokho nami sengikubonayo ngoba ingane iphuma esibhedlela nje yaba right yakhulu ingane yadlula zonke lezi stage yagaqa ingane iyahamba kodwa manje sikhandlekile. Isibuyele nje isiwuswana. Awusabi ukuluza umkhonyana wakho? Ngiyasaba. Awusabi ukuthi if sekwenzeka iprocess yokushintsha yosengane ke laba bangale bangayibika indaba emaphoyiseni ngoba phela wantshontsha egcineni? Ngiyakusaba nakho lokho kodwa ekugcineni ngifuna ukuhlenga impilo yengane ngoba impilo yengane izophela phambi kwami. Impilo yengane izophela phambi kwami. Lezi ingane zisasencane naleya sengiyayizwela manje ukuthi ikhule ingakhuli phezulu kwamanga babazala mina engenza ukuthi izikhule ngaphansi kwabo kanti akubona. Shothi kuba ingane ayigulanga wena bongezo uphume leqiniso leli. Cha bengeke nje. Into nje bengizohlala nje phezulu kwayo. Kuthini ke wena umzali ubona ingane yakho le kamakhelwane uyibona le uhlangana nabantu ohlangana nawo eyakho yangempela egazi kuthini moyibona? Into nje esengamukela ukuthi ngoba ngiyenza ngangitshelela ukuthi hayi ngizophila. Nginethemba lokuthi vele umuntu engingamazi. Mhlambe ngangcono kube asibonani. Manje ngokuhamba kwesikhathi ke lo mama lo ngiyahlangana naye manje enhlanganweni kuyenzeka futhi ayiphathe. Uyibona. Ngiqala nje ukuyibona ngathuka ngaze ngaquleka kona lapho kwathiwa hayi ngaphuthunyiswa manje ngiyagula ngadimoni noma ukukhathala ngoba ngomuntu othungayo ngiyama isikhathi eside. Yes. Ngami ngashaya nje lezo ukuthi hayi kuyobe bekukhathala. Kwaqhamuka kwayishock ukuthi hayibo. Uthando lwale yakhe yomfana lukhona kakhulu. Lukhona ngoba lunama benefits noma yachase leyo soluzo loba khona. Lukhona ngoba lunama benefits. Ngicabanga ukuthi kungaba uthando olungananazi uthando lweqiniso mekuba ngiyazi mina ukuthi mhlawumbe ingane yashona manje angina choice. Manje ngithanda lengane yomfana ngikhulisa yona sengazi ukuthi eyami ilapha ya.
eyakho le laba ya njengamanje if siniswapha senibuyela uzoyijabulela njengamanje? Ngizoyijabulela kakhulu. Ebengikufise bengathi bekungenzeka manje kuselula ukuthi ingane isancane. Kuselula ukuthi bathi ingane no 3 years 4 years isusemazi umama baba yabo. Yeah, isuke simazi. Angisho ukuthi kuzoba lula kodwa kuzoba ngconywana ukuthi ngilungise amaphutha ingane isencane kunokuthi ngilungise amaphutha ingane isino 21. Okay. Isikhule ngokwanele, isize yafunda ngendlela ngoba umuzi nomuzi unendlela yokuhamba. Yes. Isikhule ngaphansi kwalendlela izinto ezenziwa ngazo kulomndeni ehlala kuwo. So wena you are ready ukwamukela kuzokwenzeka ngoba surely kuzonzeka something. Ngaba indaba yamaphoyisa cause phela wantshontsha ingane nase home affairs fanele ukoshintsha izinto manje kuzama ukuswapha ngoba njengamanje itifeti zamanje zinomama nobaba nengane sekune confusion eningi and noba wengane mhlambe bangacasuka abamndeni balapha ya nabalaba bangacasuka indlela bebubuka ngayo yasakubuye ngayo. So you are ready for anything when? Ngiready. Yeah, lento le nje ngeke ngizizwe mekhulunywa okhosini kudala nje futhi endabeni ukuthi sekwenze ukuthi nokuthi. Yeah ne. Sabonga kakhulu sevala ivideo namhlanje. Esutholile umsuka wendaba njengamanje sesibheke kwe-solution sizohlala nosisi ngaphandle behind the scenes si arrange indaba ukuthi sithole esokhuluma nalo daba lo obviously kufanele kube yena umkhwenyana indaba iqale ngaye before ifike emndenini. Yeah ayikho easy ke into efana nale kodwa ke sifikile kuthina sekumele thina sisebenze. Bafethu sabonga kakhulu ngokubuka le video le ningakhohlwa create ama account en EasyBet. Sabonga kakhulu sebenzisa promo code LOVE50. I-Real TV One Stories lena akethi nje see next time. Stay blessed.